Uyazi-ke we-navigator wena kuthiwa yini navigate lento yomgwaqo le. Oh, lalela-ke ntwana, lalela mfana omncane sikukhulise. Ngimdala kabi mina, yeso, ngimdala kabi. Ukuthi uzothi mawusuthele Danone oyidlayo. Ngoba nina abafana abancane niyahlupha. Nina nje nisutha ama-Danone nihambe nicinga abantu enizobathuka lapho. Uyabona ukuze nithole udumo. Ngimdala kabi kunawe. Hlukana nje negama lami ukuthi ngizokugidela. Ungathi ngizokugidela, ngigidele wena uyini emhlabeni. Uyabona? Wena uyadelela na mfana wena la ngizokuthola khona mina ngizovela ngusule ngempama ngihlukane na yonke lento enilonithi umdlalo ngoba ngimdala nje ukuthi uzolokhu udlalela kimi yabo. Woza ngifundisa ingoma uyeke ukucula ulothuka abantu ngapha nangapha. Woza sikufundisa ingoma ukuthi kwenziwa kanjani ukuze uduma, hayi uhambe udelela nje wonke umuntu yabo. Wena nje kahle awusuka umuntu ukuthi kulokuthu umdlalo umuntu okusulwa ngempama. Yabona la ngakuthola khona mina uqhumisa ngenkulu impama akudlalelwa la kimi. Ungaboni nalezi ezinye izingane ehambe icakaca ikhanda lami ngoba engangazi ukuthi njani uzoqhula impela ke mina ngeke ngilongi yali ngikhathelwe lokuthi kulokhu izingane ngapha nangapha zishinto ezithanda ngiyona iDanone mina uyangizwa. Hlukana nje negama lami ukuthi ngizokugidela ngikugidele ngimdala kuzwe kuthiwa eqembini lami angikwazi ukugida mina. Ngimdala kabi mfana wami ngicela nje uyeke lento dlalela le kontanga yena emlotheni hayi la akudlalelwa la.